lokhulumayo uSithembiso waMthethwa eDlangezwa. Ngikhule ngaphansi kwenkonzo izayo ubaba nomama bebe nabakhokhi khona. Ake ngibingelela umphathi wami ubaba uZibande. Ningixolelela angakayazi imithetho yale nkonzo. Yezwa mina ngamzolandela la phambi kwakhona engithethelele. Ngiphinde ngibingelela umama wami umama uZibande. Boyese kuba abazali bonke ngeNkosi. Bajwayele ukungibiza ngomalume wegcekele. Kahle ngosithembiso njengoba ngishilo wabaMthethwa ngibe umalume wegcekele. Yimi ngike ngilaphile ngiceke lapha kube mnandi. Okungithokozisa kakhulu ukujabulisa kakhulu kunomthetho engiwuphulile namhlanje. Bekufanele ngabe ngisekhaya kunemithingi yomndeni yokungezwani ngomndeni ingane kakhulu. So kuthe ngoNovember naye saphela sasikhuluma sakhona njengamanje kade bengifonela ngithi kahle uncane nje. Kodwa kuthe izolo wanento efikayo emqondweni yami washintsha nje yonke into. Ngangokuthi bathe bangifonela ngathi ngisemsebenzini. Ngicela ukuxolisela lokho phambi kaNkulunkulu ukuthi ngikhuluma ngisikhona ngangakhuluma kuyikhona. Kodwa kunalento ebilokhu ifika kimi angazi ngizothi kanjani. Ngoba kuthekuseni ngafanele usabele. Uyaya esontweni wathi ngiyaya. Ngathi mina ndoda angazi ngizocela ungane. So-ke ubaba nomama bayazi isimo sami-ke khona la ngekho kahle noma ngenze ngichazi. Kodwa nje ukuhamba ngebesensende angikwazi. Kodwa engengikubonga ukuthi bakwazi ukungisingatha bangibamba. Angangiklasi into 4 years ngisebenza nabo. Akukho la into engicasuke khona. Kunosuku ningixolela abazalwane baba bazocela nje ukuthatha ngo5 minutes ngizivela khona ukuthi angambizi kakhulu kakhulu. Ngoba kunala engiyakhona. Kukhona usuku la ubaba wangithethisa khona. Hayi wangithethisa wangidlulisa. Wangicela ngecela ngathi lomthetho. Ungibiza ngomthetho wakho. Womthetho. Uyiva uyicisheleni uJesu uyalabo kwikhodi. Athi ngiyazi ukuthi ngizobeka ngihleke ngoba ngiyaqala ukumzethetha namhlanje. Uhlelethi nje wemthetho. Ngizobonga kakhulu ukuthi ngibe nabazali abanjengabo. Njengoba ngibona ugqoke kanje yikho. Ngibonga kakhulu ukuthi ngibe nabazali abanjengabo ngoba ngaso sonke isikhathi noma ngiyirong bakwazi ukuthi bangibize bangikhulumile kahle nabo bangipholisa lapha nalapha. Bangipha nothando ngaso sonke isikhathi. La ngicondwe khona kuyakhona kuthe ngo-2013 ngangiguga. Yabona ngicabanga lokho umuntu osengike ngambona okwagula njengami. Ngaphandle kwabantu basengwedezana umoya alikho ithambo emzimbeni kimi ongaqondi ujone kanjani. Emzimbeni wangaqondi ujone kanjani. Kunento eyivele nje futhi ngiyayibala 3 minutes. Yabo mangidla ngikule ngisathembiso kwambili sibenthathu ifikisi ngika. Mazatha lento ongayazi ngangazi ukuthi ngizokwenza njani ekugcineni
ngangasakwazi ukukhuluma. Lento yathi uma ngiyixoxa nomama ngelinye ilanga se-14 wathi okufike esontweni uzoyikhuluma. Ayi ngigule ayi ayikho into eyenzeka lapha mara zawuthunda ibhalele. Asisaca ngale ndlela ukuthi ngelinye ilanga la ngayibona khona yabona namhlanje ngiyahamba. Ngagqoka impahla khona leyo igqoka uma uqala ukugqoka. Ngathi uyihlone ezansi. Ngathi nje kuthiwayo. Ngingasazazi nokuthi khona nje uma ngikhuluma izwi lingaphumi leli ngikhuluma kabi namhlanje lingaphumi hlobo yonke into ngangiyibhala phansi. Bangithatha bangisekhaya nguphi la eCrossing kwasesikangihlala khona ngoba la ngokusebenza. Ayi ngihlaleke ngiye ekhaya. Mangifika ekhaya ngebhadi angisenabo abazali. Baba soshona. Umama washona ngiqala nje high school. Baba ushone ngo-2010. Ayi ngafika ekhaya ngabeka ukuthi akekho umuntu wayeazi mina wayengafiki nento ethize ethi awuzamele siyenze ukuthi kubi awuzamele siyenze ukuthi kubi. Imbiza nani kwakusuka la kuya lapha kwifeni okunye wakho ngasakwazi. Kuthe ngelinye ilanga sengilala nabafuthi abawuthula ifini. Kwesinye isikhathi bahambe bengishengela. Ngolunye usuku uyafika umuntu uvula isicaba. Mayivula isicaba sebhala phansi ithi mfowethu angilalanga ebusuku ngamchazela usenjani kodwa yabona yona usuyahamba-ke manje namhlanje usuyahamba umhlanje impela usuyahamba siyagcina ngiphinde kubhale phansi ungasho kanjani lenkulumo nixolele bazalwane ungasho kanjani le nto yokuthi usuyahamba ungibona ngingasathi senginjena na athi hayi siyahamba. The following day isicaba sasekhaya sihlukaniseka kabili indlela ngidlala kuzo. Uma evula engena inyoni kuqala. Le nyoni ifike yaphiseke kanjena phezulu. Bayazi abantu abadala khona le nyoni kuthiwa yizwini. Umuntu omcijile kufanele ihlale engalini. Uma ifika le nyoni la ifike yaphiseke. Yafika ekuseni, ifike emini, ifike ntambama. Sakhe isiqeda. Thema isiqeda yakhala endlini ngiyaramna kathathu. Yaphuma hamba. Yonke lento ngayibuka. Ekhaya ngebhadi kunezinja zivuka umfowethu. Lezi nja idlala la emnyango. Angikho ikati la ekhaya. Ngalolo suku mangilele ngiyazwa kumele singakhe enyaweni esengithi inyawo kancane. Yini lento sindala enyaweni? Uyabona ngakuthi namanye lento ngiyikholwa futhi namanye ngihlala lento ngithole ngicabanga. Uyabona njengoba sidaleke kanje isicaba. Ngaba nombuzo ukuthi leli ikati lingenephi ngoba okoqala ezinje ihlala leminyango kanti suka ngoba kuvela umuntu. Iqhamukephi? Hayi manje ngifike ngitshela umfowethu athi hayi mfowethu hayi. Khona sekubonakala intambo seziyashayisana. Indoda futhi idisha amagama afana nalapha enzenjani intambo ziyashayisana. We bathanda yenhlayo ukhuluyo ngelinye ilanga intshumayelo yayishiwo umunye ubaba angangilalele uthi kwakunendoda ayicelile emhlabeni ingaswele lutho. Uthe ngelinye ilanga
kwafika isimeme sokuthi namhlanje uyamenywa emhlanganweni. Lo mhlangano ukude hayi le ndoda ithe mayisehleli kwasekufika kunento engicela ukuyichaza. Kunokuhlupheka emhlabeni, kunokuxakeka, lezi zinto ayifani. Ngizoduka sekufika indoda eyayixakekile yazi ufuna umsebenzi kulo baba. Ithe mayifika kulo baba wayimukela wasithi-ke ndoda ngizocela kodwa sakhe isivumelwano. Lesi sivumelwano esami ngiyahamba njengamanje ngemhlanganweni. Lo mhlangano engiya kuwo angizazi ukuthi ngizobuya nini ngoba kule ncwadi enginikiwe akushiwongo ukuthi ngizobuya nini, kodwa kusuke ngiyamele. Ngiyahamba le ndoda ithe mayihamba yashiya lesi sisebenzi. Lo la ubamba kwasana akazi ukuthi ikhona kuphi azothatha, ikhona kuphi azobamba ngoba le ndoda ayishongo ukuthi izobuya nini. Ithe ngizobuya kodwa engokufitha ukubambile ikhona ukunika khona ngoba sivumelene sayinile phansi. Hayi lapha ingcolele bazalwane khasibe inyanga yokugcina angazi ngiyaya lapho ngisho ukuthi kungani ngisho kanje. Hayi le ndoda ibambe ibambe ayisazi yonke lento phambi kwayini. Kwenzeka ngebhadi kuthe ngosuku lokugcina indoda izofika ngakusasa ekuseni lo mnikazi wazo zonke lezi zinto. Kwafika isilwane esithize ngengisisho-ke ngoba sindabeni encane. Masipha lesi silwane wasithatha sifaka entweni esogcika Sithembiso waqhamuka nobaba lo okuyena neyade semhlanganweni. Wathi ndoda mina nawe ngisivumelene futhi ngifitha ukubambile ngikhona ukukunika khona futhi sayinile phansi ukuthi mina nawe whatever engifitha uyibambile ngikunika khona. Nganombuzo ukuthi ngalesi sikhathi ngigula njalo angakazikhabe seyinto nje njengoba ngisho leli sengikhuluma ngayo yazi khona ekathini abazalwane yizwi ningixolele uma ngithi bazalwane ngichazile ngathi angakakwazi ukunika ukunika bese ngokuhamba kwesikhathi ngizokulandela. Yonke into ngibhala phansi angikwazi ukukhuluma ngisho ngenxa ngabe nombuzo ukuthi mhlasane kufika lo musuku ngoba sengiyisho ngikubona nje ngasakwazi kwakuthi ngasakwazi kwakwenzana ngiyothi enkosi yini ngike ngiphethe okuyona yona. Ngamanye amazwi ngiqonda ukusho ukuthi 2013 ngikulo awubaleke ukuthi ngingaminyaka ngesingami ngithi noma ngikhuluma abantu bethi ngiyahlala nomhlasini kunjani ngithi naye sengikuyinjalo esami isikhathi lapha yasesiphili kodwa njengamanje sengiphilela ngase sengisho ukuthi ngibonga abazali uNkulunkulu angiphe bona ubaba uSibande noma uSibande ngathi abekho abantu ababemgqugquzela njengalabo. Ngelinye ilanga ubaba okwathi evula imoto esibingelelana wathi Mthethwa uyaphila ngathi ngiyaphila. Wathi ngiyazi ukuthi wathi uzokholwa nini uzoya nini esontweni. Wathi naye baba ngizolo. Wathi nini athi ngizolo. Wathi ngiyabuza wayibhala imoto waya. Ngisho ukuthi-ke namhlanje izolo njengoba ngisho ukuthi ngiphule isivumelwano ebenginaso nabafundi nezala. Sengicela ukuthi uNkulunkulu imzoba angike zona angiphe zona ngikwazi ukuthi ngibonge kakhulu njengoba ngizwa abazalwane bekhuluma ukuthi iphiko la ingasekho kwazi kanjani. So le nkulumo noma iyinde ngikhathulile kahle kahle ngoba ngizwile ukuthi baba kufanele uhlale 3 minutes noma sengiqile nje ngiyocela ukuthi inkosi ingixolele. Bazali bami ngibonga kakhulu ukuba musebenzele ngiziphethe manje njengoba ngingasho bazalwane athi njengoba ngibona ngigqoke kanje yibo labo bazali bami abangiphethe. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu abe nani nami uNkulunkulu abe nani. Soyiselani engekhona umuntu engachaza ngathi ngiphule eZayoni manje uyuhlela manje ukuthi kancane kancane kodwa hleze ngicela ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ukuthi ngijwayele.
Ngiyabonga ukuthi Sithembiso.